Impi isifikile, impi isifikile. Yazi ungijwayela kabi nalokho ukuthi uma kuqhamuka mina ucula iy'ngoma zezimpi la, kade ucula uzothanda. Anathi ubize nawe, anathi uyayithanda impi. Ye wena, indaba ungenza isilima. Izolo la uhamba uwumuntu obuya waje kwangabuyi. Eyi wenkabi yami, ngihambile mina izolo. Wabuye ngabuya la usungasekho wena. And futhi uyisizile wahamba ngoba bengizokubulala ngenduku. He wenkabi yami. Manje le nduku uyephethe iphathele mina. Woza-ke silo. Manje nkabi yami, linde kancane sizola mina nawe. Nayizolo usho kanje. Woza nkabi yami, woza silo nkabi yami, woza, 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 woza. Uyangisaba yini? Woza, woza, woza. Woza, woza. Boys, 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 hawu madoda, senifikile? Yazi Anathi, hambe lonke leli lizwe leli. Themba ukuthi ngizohlangana nawe la ngikhulume nawe kahle. Wavula wafika lesihlama lesi. Madoda. Lo mjidi ungibiza ngedede. Yona ungazongijwayela kabi wena. Anginibizelanga lokho, nathi munophumba nje. Oh, sibizeleni. Score, uyangithanda sho sho sho. Eh, Ntokozo, uyangithanda sho sho sho. Yebo ntokazi ngiyakuthanda. Score, Ntokozo. Manje senizongilandela la ngihamba khona. Hey ntokazi, angisuwanga le mina emakhaya, ngizogadana nawe mina. Yezwa? Hayi mina Anas noma yini for wena. Mina ngizohamba la ohamba khona. Hhayi-ke Ntokozo, angikuceli ngiyakutshela. Angithi wena uyangithanda, umuntu omthandayo kufanele umenzele noma yini. Anas ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi uba ukuthandayo. Hhayi le ntuthu le. Mfana wami, ngakutshela ukuthi hamba kini, ufike ubatshele ukuthi uyabathanda. Wabona le nduku manje? Delo wazini, ukhuze ekhanda manje. Musani ukulwa nothi abantu efenile nabo yizitha zami. Hhayi nodwa, yezwa popani uspinashi. Angikaze ngadeleleka kanje. Kodwa ngoba ngiyakuthanda ntokazi, ngizokwenza konke okusemandleni ami ukuthi ngijabulise inhliziyo yakho. Anathi, usunezitha yini? Kamanje angakabi nazo, kodwa impilo ngeke uyazi. Yazi sisi ngiyajabula ukuthi ufikile namhlanje. Bhuti usuyangithusa-ke manje indaba wenze njani? Hey wena, hey wena bhinca ndini. Hey, yazi wena mfana wena. Yazi wena mfana ngahlezi ngikuhalela wena. Yazi uba ngigqokile imfomo ngoba ngithi manje asile. Hayi khululeka mfana wakithi. Mina uma usuready mina ngizozwa ngami, uma sisayikhala zizokhala ngempela. Yabo mina nawe ngabe kade salo ukuthi manje kunjani u-Anas ngoba manje uyena uthi asimgade. Yabo nje bese besogingqana ngamanqindi. Sisakhuluma ngayo-ke intokazi enhle, awukaze uyibone. He wena mfana ungijwayela kabi wena mfana. Uzobuza intombi yami ukuthi ikuphi kumina. Yazi mfana lento oyikhulumayo hayi ngiyani ukuthi iyaphi, uze uyangingiza nje impela. Anathi angaqomi, nami angangiqomi. Futhi mina ngiyazi uzongiqoma. Ukuthi wena mfana into enginyanyisa ngayo kakhulu ukuthi ula nje. Ngingavuza nje kakhulu. Yabo nina ngabe ngithi nopopayi nesipinashi kingabazwani. Nina niyini? Yazi lowo mbuzo awudingi nanokuthi uzochaza. Mina I'm your future husband. Yazi nankabi yami, yazi indaba ngikukhonzile kanje. Ngoba uyathanda ukuyithembisa into engekho. Ngoba wena wazi kakhulu. Mina ngizoba yini-ke ku-Anathi? Hayi khululeka nkabi yami, ngikuthanda ngomageba mina. Wena uzobe i-bodyguard lethu nasoba u-two. Hayi hayi, angithi ayibona-ke indaba zomkhaya. U-bodyguard igama lesiNgisi, akulona igama lesiZulu. Imani-ke ngiyoshintsha futhi uma sengiqeda ukushintsha khona la ngifuna ukuya khona. Ngiya no-two ngizoniphelezela. Kade khululeka ntokazi. Bengakukhapha ngedwa mina ngimdingi lo masaka lo. Yabona-ke, uyabona-ke. Indaba ungadedeli imama liyikhulumele. Yabona-ke ndoda la ngisuka khona mina. Khale sendoda isicathulo, hhayi osisibhuti. Ngiyakutshela-ke manje, mina ngizomgada u-Anathi. Yabo nini ave ningenze usuku lami. Akhulume kanithini? Mina Anathi ngithi angiyindawo, ngeke ngizwe ngale bhari le. Susondela yena u-Anathi. Mina bekade kubhuquzisile lapha wakhala ngoma wakho. Lalela-ke ke webhuti. Mina ngisangatsheli u-Anathi ame laphana. Sigingqane, sihambane ngamaqupha. Awusho entshweni-ke mfana. Mama, mntanomuntu, ntokazi enhle. Ngicela ume lapha eceleni ngifuna ukushaya lo mfana ngimkhombise ukuthi ngubani. Eyi khona ngiyayithanda ifight yenu kodwa nina nizwa ngami mina ngizonitshela ukuthi nilwa nini. Yabona-ke mfana wami usuzosindela-ke yena-ke u-Anathi. Eyi mfana wami ngiyakuhalela. Yazini boys, ubaba uzongithetha ukuthi ngifike late, ngibuye late esikoleni. So behave. Lalela-ke thwasa lami. Nangu noSipho eqhamuka. Yazi ngifunani? Ngifuna ukuthi ngibambe ngo-5 thathe noma yini oyifunayo kuyena. Everything. Okay-ke guys, sesiyabonga-ke manje. Sesizocela u-Anathi nethimba lakhe. Ngifuna siwe sivuka siphile sonke mihla yonke uzuguge nami wena uyigugu. Ngifuna ukuqala-ke ngikugcwalisele ngoba vele no-Anathi uyangazi ukuthi nguba. Ngifuna ukukugcwalisela. E-e, ayazani la. Qala phansi, aningazi. Qala phansi ngizongishela. Hhayi-ke leyo ayihluphi-ke. Igama lami nguSgora. Sacela ukubuza wena uba? Okay, igama lami Anathi. Ngicela ungabe kusapholisa-ke amaseko. Anathi mfethu ngiyakuthanda mina. Hawu, suqedile njalo. Waze wafast bo. Next. Sawubona ntombi emhlophe. Bengizocela bandla womantshingelane wenhliziyo yakho. Lo mjidi uvela be serious dlala. Ngicela ngoba uphelele dali, awuye dali. Kuvuma umoya ma. Ntokazi, ngiyaxolisa ngokwanda kakhulu mina. Kepha ubuhle bakho kungenza ukuthi ngikhululeke kangaka. Sacela ungiphe isibongo sakho. Igama lami Anathi Sibiya. Masibiya. Mandaba, Magumede. Banga nkomo abafazi bebe. Inkomo ayisengele emawele. Ungasengele emawele. Akuyona yakhona. Ngakho-ke ntokazi, nenkosi ayiqedwa, nendlovukazi ayiqedwa. Ilengele mawe. Ilengele mawe. Bali. Awazi wamuhle mntana omuntu angazi ngizofihla. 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 Shut.